Sibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona lo mbukiso. Sicela ukuthi mangabe uqala ungena kule channel usubscribe, wenze konke okufanele ukuze ube yimember yayo. Zithi-ke zanamhlanje ke liqabukile igoda lothando phakathi kwakhe laphana uNtando kanjalo noBash esibazi kakhulu lapha kuma social media abaduma kakhulu ngevideo ye Red Bull. Lokhu ke sikuthola ke kwi-statement esikhishwe ibona epageni labo besazisa ukuthi uthando lwabo luya ngasekupheleni. Asazi ke ukuthi isizathu bekuyisini noma bekuyisiphi ngoba asivezeliwe. Sicela ukuzwa ngawe ku comment section, usitshele ukuthi wena ngabe yiphi video yabo okade uyithanda kakhulu kunawo wonke, noma yiphi eke yakuhlaba umxhwele ivideo yabo bendawonye, ngoba siyabazi ukuthi bangabanye bosaziwayo abaziwayo la endimeni kaqeda isizungu noma akade bazibonela ezihle kubantu ababalandelayo. So sicela ukuthi-ke sazi ukuthi wena ngabe kuthini ukuphawula kwakho noma uzizwa kanjani ngalezi ndaba ezifana nalezi ezingekho zinhle neze neze kubathandi abaningi bamavidiyo abo nabantu nje kade babalandela njalo njalo. Siyabonga kakhulu. Sicela ningakhohlwa ukuthi ni subscribe bafethu, sikhulisane sibe yifamily enkulu.